Emva kweminyaka e-13 yenkululeko, umphakathi waseJozini usahluphekela amanzi ahlanzekile. U-Irene Gumede wasehlanzane uthi baphila ngamanzi emvula njengoba ompompi bagcina ukuba namanzi eminyakeni emihlanu edlule. Asinawo lokho kwangempela, sizwa ukunetha kwemvula. Ngisho laphana nje ecreche engithathe khona laphana sisebenza ngezingane, ingane amasisi yosowalanda ephongolo. Izakhamuzi semisa nezimbongolo kuyothutha amanzi emfuleni. Amanzi siyawahluphekela, sihamba siyothwala emfuleni nasemachibeni sikwazi ukuthi siphile. Umdonsiswano ngegunya lokudonsa amanzi edamini iPongola Port, okuyidamu elikhulu eJozini, unomthelela emubi emphakathini. Kube nezikhondla ezinikezwa ilungelo lokudonsa amanzi ngoba financially stable. Bese kuthi lapha phansi lapho kunama peasants khona. Lapho kunabantu abangacosha intweni bencishwe ilungelo lokuphuza amanzi. Kusenjalo umasipala wesifunda uMkhanyakude uthi usukutholile igunya lokudonsa amanzi kuleli damu. I can confirm that now the Department of Water and Sanitation has provided us Umkhanyakude district with the water use license, which means we have now a full right to abstract water from the dam of Jozini, which actually is a very good stride in terms of ensuring that we are able to fast-track the issue of water provision to people of Jozini. Umdaka uthi ngekudala umengameli uCyril Ramaphosa uzomemezela lolu hlelo emphakathini.